Hayi kusewunyaka efunda esikoleni. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ke engikukhumbulayo nakuba ngeke ngibe nalo ulwazi oluphelele but ngake ngaxoxa naye waveza ukuthi kwa matric akawuphasanga. Ufunda wenza lezi zinto lezi lokuthiwa uqedela ko matric yonke lezi zinto lezo eyisuke yisema college noma wenza kuphi. Hayi ubeqedela umatric wakhe bese ezongena ke lezi ifunda akayifunayo ke. Ngiyabonga. Yebo phela sizazi kahle lezi zinto zenu ezenzeka manje. Hayi ngiyakuzwa. Okay. Ngiyacela Nkosi yami engizokuveza njengamanje mhlambe kungakuphathi kabi kakhulu kodwa ke sizwe esizobe sikusho because la kuvela ukuthi uphiwe njengoba nazi ukuthi nina usesikoleni uyafunda kuvela ukuthi akafundi uhlala nomuntu wesilisa angazi noma unalo ulwazi lalokho. Hawu ngiyayishwama mina lento ongitshela yona ukuthi uhlala nomuntu mina ngazi ukuthi uhlala ngaphakathi esikoleni. Uhlala nomuntu wesilisa ke. Uhlala nje nomuntu wesilisa sekunesikhathi eside futhi. Okwesibili lo muntu wesilisa ahlala naye akusi umuntu nje kodwa wesiphathike ngithola ukuthi indaba zokuthi uphiwe uyamshaya lo mkhulu and ngine proof yalokho. Uyamshaya umthuma utshwala uyazi ukuthi khona wethu uyaphuza. Ey mengingakwazi wakhona ukuthi abeke umuntu omdala isandla akufuneka ukuthi abeke umuntu omdala isandla ngoba ngisho ngabe kuthiwa untanga wakhe akaphakamisela umuntu wesilisa isandla. Angiyazi lento le angangenzela yona imfundisa ayithatha ayifunda otshwaleni lapha sephuza khona utshwala angiyazi mina. Uqala ukuzwa ngathi kwakhona nje ukuthi Awu ngiyakweshwama nje lento eningitshela yona. Ngiyayishwama nje. Kulungile. Ayi. So ke ngicabanga ukuthi siyacela mawukuthi awunankinga sikuthathe sihambe nawe. La khaya khona ngambonami ngikambatha. Ya phela ngithi umuzi okwamkhulu. Owami. Akuhlukene nokuthi okwamkhulu umuzi because owemali wamnqola yona. Othi ngilalele yabo ngilalele. Yebo ngidawula. Vele why wadawa kanje? Ingomile wema. Ungithengele ikhothe eyodwa bese siyaxoxa. Hayibo anginaso isikhathi sokuthengelana nawe utshwala. Ukuthengele phela ngaze ngomabo. Ngaze ngomabo. Ngaze ngafa. Usufuna ukudla imali yami uphinde uzodla nemali yami. Ayi kahle bo wanuzele la ekhaya uhlule ukuthenga ikhothe eyodwa. Uhlule 25 rand. Buka intombazane ephuzo ikhothe 25 rand. Musongijaja wena wena usukulukula la esandla sami manje ngahathakathi njengamanje ngomela ubhiya manje ufuna kubani kumina noma ufuna kumkhulu nonke vele nama visitor nifikele mvela ningene nihlule 25 rand uthi nimphuzisa ubhiya cha phela azizela ngakhona nje nala uzothengela wena ifunani vele khathi sizela uzothengela wena utshwala la ngomile phela singena ngaphi ke thina ekomeni kwakho manje njengoba ngisicefe hamba vele lapha kade ngisuka kini kabani kambatha nje hayibo isekhaya lami la ayekho umuntu ongixosha futhi ngisho ngadawa ngizenkenyuzi la uzothini manje utshetha umakho simfune sasizamthola anginandaba awunandaba anginandaba mangathiwa ngemlanda lapha ngiyambuya naye phila la nakhe nindaba hey ayibongeka lo ngifonelayo lalela naku Awu phiwe
Ufunani la? Awoti off. Day off yani. Awoti off la. I-off lakho lama kunjani? Awoti ama-oledi. Yini ma-oledi isilwane sini sona leso? Awoti off la. Esikoleni. Awusafundi wena? Angi-off. Iya-off wona esikoleni? Awukoti off la mfethu. Sakuthumela ukuthi uhambe uyaphuza utshwala. Uyaxolisa, Utakiwe. Awubuki uhamba ngenyawo. Nobuki ukuthi unjani ekhanda. Siphi icathulo? Uke walala. Umdlwembe nje. Yindaba. Sakuthumela lokho sinobaba wakho ukuthi hamba ikamereni la. Yena babathandana naye lo baba ukuthatha ngikubeka ngoba angifuni ukudlala ngawo kube khona engikufihlayo nje manje ngoba nawe usufuke wayibonela. Kahle ubaba washo umuzi wakhe wayigane nangomama for 20 years. Ngenxa yanangu ke lo ndodakazi wakho undodakazi wakho waqola lo baba lo imali wathenga ngayo lo muzi lo. Njengoba ubona nje lo muzi lo owakhe lona. Uthathu wephi wengane? Usuka labantu abadala behlezi beshadile. Uyobaxabanisa. Yini inkinga yakho? Uxolisani? Ubaba mdala kangaka nami ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Yaxolisa mtshela umuntu always a drunk man always tell the truth. Always a drunk woman. Truth iphi kulento oyikhulumayo? Truth ukuthi udla imali kaMkhulu. Uzoyikhuluma manje okahle wena. Zele masimbozo wakho kahle. Thula tu. Umkhulu Lokufaka ombuka nje. uzipho. Uhlezi la. Time ma-oledi. Iy'ngane Mamnikeza imali ukuthi adle nezingane. Ma-oledi. Wena udla imali yaMkhulu. Ingane kaMkhulu ziyalamba umkhulu akasahlali ezinganeni zakhe. Ma-oledi yazi ngiyakuthanda mama yazi. Umthanda ukuthini? Uyamthanda njengoba lento esiyenzayo lamasimba wenzayo la. Kanje. Ngiyakuthanda. Uyamthanda? Uyangithanda ngoba ngiphatha kanje. Ayigezi izandla. Ayigezi izandla. Kodwa manje ngizoyikhuluma lento ephango yekamera le engibukayo ngibatshela ababukeli mhlawumbe bakhona ababukayo ngingazi. Kodwa uma wami uyangikhomba ukuthi mina kumele ngisupport ekhaya. Ngami ngashiya ingane mina. Mina kumele ngisupport ingane mina. Manje phela kumele ngidayise ngalento. Kanti uney'ngane futhi Kumele ngidayise ingane lo ushingane usu5 zawo. Musana ukungisukela. Uyazala nje angishiye nazo. Angithi kumele ngisupport ingane manje. Kumele ngidayise ngekuku mina manje. Ikuku ile kumele ngidayise ngayo ukuze ngikwazi ukondla ingane mama unaleqiniso. Unaleqiniso off. Sanibingelela ke babukeli bakwaJabulile Jule TV. Ngibingelela ngempela ke kuseyena umuzo komthabela khona le muntu bantu benkomo ngexosha nkomo zinyo phorishi. Phesha kwenyalazo ophonona isigodi ngaphansi kwentaba uMachotshana. Sesiphinde sabuya ngempela ke isamba esingadalulwa. Bathi isamba sazwela ngumfana osemtuba ke lo uphondweni. Ngiphethwe ngempela ke induna ngempela ke umbaba umkhwanazi. Babaningi bayamazi. Okay. Ngiyazi abantu abaningi kade belokhu beyibuza ngodaba le2K but ke namhlanje sesilifune sazalithola ngempela ke i2K ehluphayo i2K likazwelonke. Siyawafunda ama comment enu nani niyazi ngihlezi ngisho ngithi ama comment enu siyawafunda kakhulu but ke umuntu okuyena besimfuna kakhulu besifuna umama we2K ukuze sizothola ukuthi ubani umama we2K olifundise kanjani umama we2K ngabe ngoba linje ubuhlaza beingane noma mhlambe iyona ndlela afundiswe ngayo njengoba eklaza kanje but ke asifuna ukukhuluma kakhulu sigeqa amagula njengamanje sizophoseka ngempela ke lapha phakathi la esithema zula sizingela sathola ukuthi ngempela ke uyena lo umama we2K bye ake sinyene ngaphakathi sizwe ukuthi bathini la ngaphakathi. Angiyazi idrama basenzela yona la endaweni yala. Ngiyacabanga ukuthi yikho la isiza khona. Asaziwe. Sesiyokwenza njani webabukeli bakwaJabulile Jule uma ukuthi sikhombela umuzi orong.
kodwa khona kuyathembisa ukuthi yikho la esifuna khona. Ukhumula isigqoko. Sikhulekile ekhaya. Awu, ngathi bakhona khona umama khona. Qoqo. Sanibonani mama. Yebo baba. Niyaphila kodwa? Siyaphila njani nini? Siyaphila nanje. Yebo. Cha, igama lami ngumuzi Sibongo ngokwamthabela. Ekhaya ke kusemntuba. Ungamangali mangihamba namakhamera umfowethu lo engihamba naye nabafowethu abesihamba nabo. Ithimba la kwaJabulu Jule ngisebenzela iJabulu Jule TV. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayayazi ke ko YouTube na ko TikTok einkundleni nje zokuxhumana. Angani noma singangena mhlambe besifisa ukuxoxa nomama. Yebo baba ngingangena nginishone ngale ngimvulela ngakhona. Oh ngale. Yeah baba. Okay. Hey madoda. Lelo waziyo ukuthi yikho yini na. Lo muzi sofuna. Oh yikho la. Yeah. Siyabonga. Wahlala lapha. Hlala. Wahlala. Sanibonani mama. Yebo baba. Niyaphila kodwa? Siyaphila. Siyaphila. Siyacela mhlambe uzohlala ngala senze ukuthi i-cameraman kube lula yonke into. Cha mama njoba sengike ngayichaza ngathi igama lami ngumuzi Sibongo ngokwamthabela. Ngiyaxolisa ngophinde ngichaze nje. Mhlambe before nje siqhubeke kakhulu mawami sihamba sifuna umuzi okuvela ukuthi ungwakwambatha kubo kaPhiwe. Noma ngingalazi igama lakhe kahle seliphelela ngani noma yikho la ekhaya. Hayi khona la ekhaya. Kwenze njani? Ingane yakho uNomo ugogwayo uPhiwe. Hayi ngumzali wakhe uma wakhe. Cha ngifisa usithathe usibeke. Mhlambe usuke wabona mhlamba akazi uzubone kodwa ke ngokwazi kwakho uPhiwe njoba engekho lapha. Wazi ukuthi uhlalaphi. Ngazi ukuthi uhlala esikoleni uyafunda ecollege. Usenesikhathi esingakanani engekho sekuzinyanga noma almost sekuyiminyaka efunda ecollege. Hayi kusewunyaka efunda esikoleni. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa ke engikukhumbulayo nakuba ngeke ngibe nalo ulwazi oluphelele but ngake ngaxoxa naye waveza ukuthi kwa matric akawuphasanga. Ufunda wenza lezi zinto lezi ukuthu uqedela ko matric yonke lezi zinto lezo esuke isema college noma wenza kuphi. Hayi ubeqedela umatric wakhe bese ezongena ke lezi ifunda akayifunayo ke. Ngiyabonga. Yebo phela sizazi kahle lezi zinto zenu ezenzeka manje. Hayi ngiyakuzwa. Okay. Ngiyacela Nkosi yami engizokuveza njengamanje mhlambe kungakuphathi kabi kakhulu kodwa ke sizwe esizobe sikusho because la kuvela ukuthi uPhiwe njoba nazi ukuthi nina usesikoleni uyafunda kuvela ukuthi akafundi uhlala nomuntu wesilisa angazi noma unalo ulwazi lalokho. Hawu ngiyayishwa mina lento ongitshela yona ukuthi uhlala nomuntu mina ngazi ukuthi uhlala ngaphakathi esikoleni. Uhlala nomuntu wesilisa ke. Uhlala nje nomuntu wesilisa sekunesikhathi eside futhi. Okwesibili
lo muntu wesilisa ahlala naye akusi umuntu nje kodwa ubaba osemdala. Angazi noma unalo lonke lolo lwazi lolo. Awu inkosi. Ayi bengingalwazi mina lonke lolo daba lolo. Ngazi ukuthi umntwana nje uhlala kanye kanye nezinye izingane esikoleni. Angibengingakwazi ukuthi ke uhlala nomuntu wesilisa. Ngiyakushwama. Kodwa futhi engayenza kanjani leyo nto azi ukuthi uphuma emzini okholwayo. Oh niyakholwa la ekhaya. Awu siyakholwa mfana wami. Hey. Angazi kodwa ke nje enginganazisa khona ukuthi usisi komncane uphiwe wala ekhaya uhlala nomuntu wesilisa nemkhulise kanjani mhlambe mungasithatha usibeke ngoba thina asimazi sizodibana naye manje bunjani ubudlelwano benu naye uphiwe mhlambe mungasithatha usibeke. Lo mntwana lo ukhulela ekhaya nje kusona. Kusukela emncane. Kusukela ebumncaneni bakhe. Angikwazi mayise ngalo ukuthi engazenza kanjani izinto thina esingahambelani nazo. Thina simusa esikoleni ukuthi ayofunda besingakwazi zonke lezi zinto azenzayo ngoba ukhule ngenkonzo yonke nje into nje uyenza nje kahle ngendlela eyiyo noma efikile la ekhaya akatshengisi ukuthi khona izinto akazenzayo uyathoba maye la ekhaya enze yonke into nje imfanelo oyibona ukuthi cha lengane iphuma emzini okholwayo. Ubaba wala ekhaya mhlawumbe ukhona futhi uyazi ngengane noma uzwa echa kanjani mayethola ukuthi ingane yakhe ibehavior ngalendlela le okuyiyona yona nje sokutshela ngayona namhlanje. Hey ubaba wakho uzophatheka kabi njengomuntu owumphathi enkonzweni. Akuzukuba mnandi akuzukwehla kahle. Angazi ukuthi ke uzothini. Ngiyozwa ngaleso sikhathi mase ngimtshela ukuthi usibani kuthiwa wenza into ekanje. Uphiwe. Manje angisakwazi engizokusho ubaba kahle kahle usahambe nomsebenzi. Ule eGoli njengoba thina siselela. UseGoli. Ngayazi yonke lento eyenzakalayo. Ayi. Kulungile. Siyezwa kodwa ke ngicabanga ukuthi angazi uma ungenankinga mawami ubungasivumelana ukuthi siya understand ukuthi ubusy la ekhaya kodwa bese sizocela mhlambe ukuthi sikuthathe sihambe nawe uyayibonela nawe into esikhuluma ngayo ngoba wena wazi ukuthi indodakazi yakho iyafunda uyayibonela into esikhuluma ngayo ngoba mhlamba uzongasikholwa kodwa ke manje ke bengizama ukuthola la ukuthi ubaba yonke lento izomphatha kanjani makuthiwa kuyenzeka ziyafika kuwe lezi indaba zokuthi indodakazi yakhe wazi ukuthi iyafunda esikoleni kuyaba usethola ukuthi uhlala nomuntu wesilisa futhi ongemncane ngoba because lo muntu esikhuluma ngaye sikhuluma ngomuntu osemdala kahle kahle umkhulu ahlalana. Hey ubaba la ekhaya ngeke umphathe kahle njengoba nami kungangiphethe kahle. Ubaba la ekhaya umuntu ohlonipheke kakhulu nala komakhelwane nje. Angazi ngeze ngakhuluma kakhulu kodwa nje ngiyazi ukuthi nje uzophoxeka naphatheke kabi maye isenzo salomntwana sikanje. Abantwana bathuma esikoleni bafike benze okunye ungabathumanga khona sekuphoxeka umzali. Ubukwazi futhi angiyeke le ngoba ngibona ngathi mhlawumbe uzogcina kubukeka njengomuntu oyinyumbana noma uthatha isize but ke engifuna ukukucacisela ngakho lo muntu ahlala naye
umkhulu. Hawe Nkosi. Uhlala nomkhulu because mangithi ngiyambheka lo muntu lo umuntu engathi ulingana nawe noma mhlawumbe ungaphezulu kwakho. Futhi nje ungaphezulu kwakho ngoba ngikusho lokho angingakazi. Angazi kodwa ke ngizama nje ukuthi nguvezele isithombe sento noma senkanankana oyobhekana nawe lapha because mdala lo muntu. Wesiphathi-ke ngithola ukuthi indaba zokuthi uPhiwe uyamshaya lo mkhulu and ngine proof yalokho. Uyamshaya umthuma utshwala uyazi ukuthi khona wethu uyaphuza. Ey bengingakwazi wakhona ukuthi abeke umuntu omdala isandla akufuneki ukuthi abeke umuntu omdala isandla ngoba ngisho ngabe kuthiwa untanga wakhe akaphakamisela umuntu wesilisa isandla. Angiyazi lento le angangenzela yona imfundiso ayithatha ayifunde otshwaleni lapha sephuza khona utshwala angiyazi mina. Uqala ukuzwa ngathi kwakhona nje ukuthi Awu ngiyakweshwama nje lento eningitshela yona. Ngiyayishwama nje. kulungile. Ayi. So ke ngicabanga ukuthi siyacela mawukuthi awunankinga sikuthathe sihambe nawe ukuze uyokwazi ukuthi uyibonele imkhuba egilwa undodakazi wala ekhaya ngoba angifuna uqamba amanga sesinesikhathi eside eshaya umkhulu sesinesikhathi eside lolu daba sikusukumela kodwa alungiseki sesibuya nasemaphoyiseni futhi nje okuwese ngizokubeka caca ngiyamangala la ikhama ungitshe indaba ukuthi niyakholwa because ngendlela undodakazi wala ekhaya hlupha ngakhona sike sathola nokuthi umkhulu umdlisile samthatha umkhulu samusa komunye umlaphi wendabuko wafika walikhipha idlisa yabo mhlamba ukwazi konke lokho usemhlukumeze kakhulu kabi umkhulu sibuka nomakhelwane balapha bebuka ngawesiphathi abantu la ahamba khona naye akasakuthola ukukhuleka kangangokuthi akasakwazi ukuthi azule ayophuza endaweni zobumnandi lezi ningazi ukuthi uphuza kubo because mephuza kuzona useshawa abantu left and right omakhelwane lapha abamfuni ngenxa yokuthi uhlupha umkhulu noma uhlukumeza umkhulu nake namfundisa imithi because useke wadlisa umkhulu lo ahlala nawe kuyimini wakhe futhi ngeke ngithi umini wakhe boyfriend yakhe ayikhehla friend ngoba ndala lo muntu ahlala naye. Ey asikwazi thina leyo nto umuthi la ekhaya usetshenziswa nje asifake ngisho incweba ngisho intambo nje ukutshengisa ukuthi asiyazi thina leyo nto asiyisebenzisi nje kwayona la ekhaya. Uyangimangaza kusho ukuthi zonke izinto azenzayo kusho ukuthi uyifundele ayifunde khona hayi la. Hayi ngiyafuna impela ukuyibonela. Ngiyafuna nje ukuyibonela ngigeza amehlo ukuthi hayi bafika impela bazongibikela lolu daba. Manje sengifuna ukubona ngimbone naye lo mkhulu. I'm sure noma kwabona ekhaya ngamazi ngaze ngimbone kodwa I'm sure ukuthi mangibuka wena ngiyazakhela isithombe sobabona ekhaya. Lo muntu lo ahlala naye akalingani ngisho nobaba wala ekhaya amzalayo yena uPhiwe lo wala ekhaya. So uyikhethele nje ikhehle edala uyahlupha angifuni kungena okuningi uzokuthola sesifikile lapha kodwa akayikho inkinga siyacela mama ulungise ugqoke sihambe mongena inkinga. Hayi anginankinga sengiqedela lokho kade ngikwenza la eminyango ke bese ngiyanilandela ke siye lapho ke ukwenzeka lezi igameko. Hayi ayikho inkinga mama ungalungisa. Babukeli bakwaJabulile TV njengamanje
sesiqinisekisile ukuthi uye umama we2K thina ke simbiza umama we2K noma usisi lo okuyena uphiwe igama lakhe kodwa ke siyaziwa kakhulu nge2K so njengamanje siyaphuma la ekhaya siyahamba siya khona lapha uyayibonela emkhuba egilwa indodakazi yakhe ngoba yena ukhala ngokuthi akazi wazi ukuthi uyafunda waphuma la ekhaya ethi uyofunda yonke lemkhuba seyigila le abayazi umndeni wala ekhaya awuyazi nje sidala abazali abayazi kodwa ke asifuni ukuthi silokhu sisanda ngomlomo kakhulu namhlanje siyahamba naye uyayibonela ngoba ngangithembisile ukuthi abazali be2K sizobafuna sibathole noma ubaba ke singakwazanga ukuthi size simthole kuyena ubaba wala ekhaya kodwa ngoba umama simtholile and phela imfundiso eningi iphuma ngimama usenenhlahla i2K lise nabazali ababili ake simlinde umama mase siyaphuma njengamanje ngempela umama we2K ukhona ngempela ke njengamanje la emotweni kodwa kwamanje ake sishone ngaphakathi ke siyobona ukuthi i2K lezo behave kanjani when compared to umama engekho njengoba futhi sizongeke sikhulume futhi naye isikhathi eside sothi nje qaphu mase ku umama wale ngempela ke i2K ayasondela sibona ukuthi kuzokwenzakalani namhlanje ngoba umama we2K akazi ukuthi i2K lisidakwa lilala nomkhulu lidla imali kaMkhulu liyamshaya umkhulu ligila yonke lemkhulu liphinde limdlisa umkhulu sizwe ke namhlanje ukuthi lezoqhubeka ligile lemkhuba eligila esithola ukuthi umama walo kanye nobaba walo wesola ukuthi basonta kakhulu noma abazikhulumele yena umama wakhona wathi uyasonta nobaba wakhona umfundisi iqiniso ngempela makusuke kuthiwa umfundisi akamzali umfundisi basikhulu sisiqhubeka akashona ngaphakathi komkhulu nethu kwesiyobona ukuthi kwenzakalana namhlanje asambe Emndeni nombo nambe. Yebo. Niyaphila kodwa? Yaphila. Siyaphila nathi. Hey sisiphinde sabuya Nkosi yami. Niyaphila kodwa ke mkhulu. Ayi siyaphila nathi. Awu sisomncane. Akukhona ngambonambi la. Othi ngikwenzela ama correction. La ekhaya akukhona ngambonambi. Ngikambatha. Ya phela ngithi umuzi okamkhulu. Owami. Akuhlukene nokuthi okamkhulu umuzi because owemali wamnqola yona. Othi ngilalele yabo. Ngilalele. Yebo ngidawula. Vele why wadawa kanje? Ingomile wema. Ungithengele ikhothe yodwa bese siyaxoxa. Hayibo anginaso isikhathi sokuthengelana nawe utshwala. Ukuthengele phela ngaze ngomabo. Ngaze ngomabo. Ngaze ngafa. Usufuna ukudla imali yami uphinde uzodla nemali yami. Ayi kahle bo wanuzele la ekhaya uhlule ukuthenga ikhothe yodwa. Uhlule 25 rand. Buka nembazane ephuzo ikhothe 25 rand. Musungijaja wena wena usukulukulu la emhlabeni. Musungijaja wena. Uyanxaka mina. Ukhulu uyaphila kodwa esiqale nomuntu engize kahle kuyena. Yaphila. Wow siyaphila nathi. Cha siyajabula ukukubona uphila yonke into ihamba kahle. Senike naxoxa naye wavumelana ukuthi mhlambe sizokuthatha mhlambe sihambe nawe yonke le nto leyo. Ngaphela ugcine lokho enqabe. Ayisavumi. Usevumile. Yeah. Hayi kinkinga. Mamkhulu. Yebo. Ngabe ngenza iphuthe elikhulu ngoba kwasekuqaleni ngangibizo wena la ekhaya. Ekuthe nje ngicina ngifika la ekhaya. Umndeni wala ekhaya ngaba ngiwazi. Hawu. Hey. Kulungile. Hayi ngamnaki. Mana ke mamkhulu kodwa ke la umkhulu umucabanga
usekwazile nokuxoxa nalo sisi lo oyisidako la eceleni kwami nonkilo lo ukuthi sihambe phela naye ngoba egcineni kwakho konke kufanele sigcine simsizile. So thina ma-2K. Siyami. Dako nje bephuza phi lo ngoba bedakwe kanje. Ngidakiwe yanti ngisopha. Bazokushaya abantu. Angidakiwe. Mina angaze ngaphuza utshwala. Ngisopha. Angibazi utshwala. Bazokushaya kodwa khona abantu. Qhubeka uhamba uphuze emathaveni. Angiphuzi. Bazokushaya abantu obuhlupha umkhulu. Bazokushaya. Mina ngi-gentleman, a woman. Gentleman, a woman. Mamkhulu angazi uma bese senike nawo ngihlala phansi mhlambe nakhulumane umndeni uvumelana ngokuthi wenziwa njani udaba la mkhulu. Yabo nje umkhulu uma exoxa uthi uxoxile nanaye nje 2K. Yeah. Ukuthi useyahamba kodwa wangaphuma ne-answer uthi uyakephi noma uza kumina noma mhlawumbe bayahamba ne-2K yangathi. Angifuna ukukhuluma Uthi uyahamba uyaphi kodwa kusiyami. umkhulu phela fanele sigcine sihambe naye. Uthi uyahamba uyaphi. Fanele sihambe naye phela umkhulu ayikho into esizoyenza. Uthi uyaphi. Okubalekile ukuthi umkhulu sihambe naye ayokhishwa lento amfaka yona. Angithi wena uyathakatha. Ngithi mina ngiyathakatha ngitshela wena. Wena uyoboshwa emphakathini. Mboshelwe yini? Awuthakathi indaba. Uthi mina ngiyathakatha. Awumthakathanga Ngabe sengikuphethe ngabe usudlala la. Phezu wentende yesandla sami. So manje mungadlala entendeni esandla sami manje angathakathi. Njengamanje ngomela ubhiya. Manje ufuna kubani kumina? Noma ufuna kumkhulu? Nonke vele nama visitors nifikele vele ningene nihlule 25 rand uthi nimphuzisa ubhiya. Cha phela azizela ngakhona nje nala uzothengela wena. Ifunani vele? Khathi sizela uzothengela wena utshwala la. Ngomile phela. Singena ngaphi ke thina ekomeni kwakho? Manje njengoba ngisicefe. Hamba vele lapha kade ngisuka kini. Kabani? Kambatha nje. Hayibo. Isekhaya lami la. Ayikho umuntu ongixosha futhi. Ngisho ngadawa ngizenkenyuzi la. Uzothini manje utshethe umakho simfune sasizamthola? Anginandaba. Awunandaba? Anginandaba. Mangathiwa ngemlanda lapha ngiyambuya naye phila la. Nakhe. Nindaba. Hey. Ayibongeka lo ngifonelayo. Lalela. Umakho uyeza. Noma wanginobela indlebe ngathi shephisi kodwa uma wakho uyeza. Ngifuna ukwazi lokho. Hayibo. Manje ufuna ukwela kimi? Ho. Ngalo nonkiroyi. Mkhulu mbamba umuntu wakho mkhulu. Umkakho lo. Uyavela baba batabami. Wenze njani manje? Ayavela baba. Mkhulu uyena umuntu oyoqhubeka naye ke lo muntu onje njoba umbona nje behavior kanje yona into impilo oyiphilayo ke le. Yebo. Ufuna ukusijaja. Uyasijaja. Musu ufuna ukusijaja wena. Uyasijaja manje. Uyasijaja wena. Mina mkhulu ngamthanda, mfethu omkhulu, mfethu. Mkhulu. Ngiyakuthanda mfethu. Ngiyakuthanda. Laba uzosixabanisa laba. Bayixabanisa bafuna ukubosha uthando lwethu thina. Mina mkhulu ngiyamthanda ngimenzela yonke into. Hayi ukuthi umnqola yonke imali. Ngimngenisa la. Umnqola imali nje wena omkhulu. Ungena la. Ngiyamthanda kodwa futhi ekugcineni. Yabo ungibambile isekela lami. Ethi yabo uthi ungibambile uyangisekela mangidakiwe. Mangidakiwe uyangikhalima njengempunzi emhlambini. Yabo uyangibamba. Ngeke ngiwe khona. Wena uzoxova. Ungitshela ukuthi uzomsiza ngani umkhulu lapha ke sesidelile wakhuluma wonke lokududu wakho ukukhulumayo yabo. Ngaze ngadaba. Ukuthi udakiwe phela mina ngingena ndawo udakweni. Ngaze ngoma futhi. Ngena ngaphi mina? Ngena ngaphi mina ngisisidaku lokho futhi uku-understand ngami. Uba stand.
angishongo ukuthi uba Hhayi, isidaku ngeke isidaku uze wena ungi-insult futhi la ekhaya. lalela lapha ke into engizoyenza njengamanje lalela-ke. umkhulu sizohamba naye Kanjani? noma okay thani sihambe nomkhulu nokuthi silande uma wakho Ngibizeni anginandaba. Hawu. Manje nginendaba mina nonyoko wami. Sengaze ungithuse ngonyoko wami. Nginandaba ngibizeni. ekhakini akwaziwani ukuthi uyafunda wena Ngifunda unyoko. nansi mkhuba hayibo uma wakho lombiza ngonyoko Kahle bo wena. Kahle bo. Uzenza ngcono ngami. Usuphakama ngami uphakeme wena. Uzodilika idlodaka leyogibelile. uma wakho masimlanda uzoqhubeka nokhulume kanje Anginandaba. awunandaba Wena uyangisabisa manje ngathi uphethe isibhamu. Ngisabisa ngathi uphethe isibhamu. mkhulu ngizokutshela nje mina iqiniso ngoba angiphethe isibhamu uyeke lo nonkiroyilo Yeah. mkhulu sesimfunile umama kalo samthola Yeah. yabo lo waziwa ukuthi uyafunda e-college Oh. yabo njobe ehlala nawe kwazi ukuthi kubo uyafunda Yeah. uma wakho khona njoba ngikhuluma nawe Oh. akukusabisi noma ungahleka but angikusabisi Ngiyakuze ngiminxise ngenyoka efile. Kade yafa leyo nyoka. manje mkhulu behambe nawe njoba nje nje noma uhambe edwa ulale khona la noma kwenzakaleni Ubuyile ebusuku walala la nje ofike nje. Uhlangana usengale. Uhlangana. mamkhulu wena ufike nini la mhlawumbe Ngisanda ukufika. mfice enje noma ufike vele Ngifike vele nje. Behlezi naye Enjoba. umkhulu. Usana phela 2K. ungijwayela la mina. 2K. Ngisana ngijwayela ekhaya. Ngifice Phela nje. ngeke ngijwayele ekhaya. Ngeke ngijwayele. Embambe futhi kanje ubaba. Ela no 2 ngiyangijwayela ekhaya. Ekhaya ikwami. Ngadanga ngaso sonke isikhathi engitsana ukudaka ngaso. intombazane enjani intombazane ephuzayo engayithanda Nginamasendeke cabanga asenqayini. Ngiswena ungijwayela kabi kodwa ke. No 2 ngijwayela kabi. nami ngijwayela kahle Nangijwayela. No 2. Oh 2. Ubaba nje wayengazi uzomlanda kuma wakho namhlanje azoyibonela wena Cabanga ukuthi nginendaba mina wena. Ukuthi mina uzolanda umuntu owangikhanyula cha nginendaba. Mbizini. Ade ngifuna ukulala cabanga ngiyazisela. hamba olala phela hamba olala hamba olala kuze sizothatha umkhulu sihambe nahamba olala Ayikhohlwa phela ngizothatha place pipe of happiness. hamba olala ngitsho ukuthi ufuna ukolala wena Ngizothatha pipe of happiness ngizothatha ngoba phela ngiyawudinga lo mthondo lo. Ngizothatha. Ufuna nginwala. Ayi njengofish. Ufuna ukuze ngixoxele. Ngifuna ngixoxele. ngihlanganaphi mina ngihlanganaphi Zokuxoxela mfethu uzokukhanyela Ngihlanganaphi? Lebe ngikhohlisa uzobiza uma yizwa nje le madodo okhuluma uba nginendaba nawe mina. Nginendaba nawe. awunta ngakho bashonephi Bashonephi? Ha? Bafa. uyawuyithandwa la manje awuyithandi Do you think I care? yazini sivele sisuke babukeli sihambe siyomlanda umama siyacela bafowethu lapho ngemumva nihambe niyosilandela yena umama we2K ukuze akwazi ukuthi ayibonele yena ya ake sithini ukulinda kancane ake simlinde umama we2K basawumlanda emotweni ukuthi sizwe kuyena uthini kuso sonke lesi simo esisifica la
Nansi. Nakho. Nakho. Awu Phiwe. Ufunani la? Awuthi off. Day off yani. Awuthi off la. I-off lakho la makunjani? Awuthi ama-oledi. Yini ma already silwane sini sona leso? Awuthi off la. Esikoleni. Awusafundi wena? Angi-off. Ya off wona esikoleni. Awuthi off la mfethu. Sakuthumela ukuthi uhambe uyaphuza utshwala. Yaxolisa, oh. Utakiwe. Awubuki uhamba ngenyawo. Nobuki ukuthi unjani ekhanda. Siphi Uke icathulo? walala umdlwembe nje. Indaba. Indaba. Sakuthumela lokho sinobaba wakho ukuthi hamba odla utshwala. Uyingane Kubeka njani? phela ukhulumela ukudelela ohlezi ukukhuluma. Sakukhulisa kanjani wena? Sikhulisanga ngenkonzo. Ubeka. Umthetho wenkonzo. Uyosiphoqa. Uyosiphoqa. Sihlonipheke kangaka emphakathini. Yini into eqolisayo? Unjani nje mawunje? Ngiyaxolisa. Yini into eqolisayo? Ngihliwe yitheku ma. Itheku likudla kanjani? Likuphi ngoba nakho uyaphila? Angazi ma, kwenzakaleni? Angazi. Usuyadakwa manje. Usuyadakwa. Bangithele ngotshwala ma. Bakuthela ngotshwala Badakwa emlonyeni. utshalo ngotshwala dakwa. Ngotshwala phela ma. Ngoba unokutshwala Ngiyacela, pho. ma. Awusazi ngisho igama lakho. Ngixolisa. Indaba ungasabuye ekhaya. Kodwa ma imali ngiyanifakela nje. Imali yani lo sifakela yona? NSFAS. Uthi asiwenzeni? Usukuthi asiwenzeni? Ngixolisa nje off. I-off yani? Wena kumina. Amushayi ngani ngempama? Amushayi ngani ngempama? Ungidlela indoda nje uzowena. Lalela-ke ngikutshele mama ngoba ngiyazi ukuthi okuningi asikukhulumanga nawe. Ngoba usibona isidakwa sakho sendodakazi yakho yena baba athandana naye. Hawu uNkulunkulu wami. Ubaba omdala kangaka babengasekho ntanga wakho. Babengasekho ntanga wakho. Nami ubaba ngaphezulu kwami engimhloniphayo nami ngithatha njengobaba. Ungibizele ekamereni bese siyakhuluma. Ekamereni Indaba yami. Lapho lelo kamera engibizela. Mina ukhuluma nami ekamereni ngoba wathi ukhuluma ukudodwa wakho la. Ngisuxofa wena. Cha, Khuluma akathi ne-off ukhuluma la. udodwa wena ukhuluma ukweyisa kwakho la. Khuluma ne-oledi la ukahle wena. I-oledilani udakunuku nje. Ma ngiyacela. Cela ungivalele ekamereni bese siyakhuluma. Ekamereni elikuphi? Khona ikamereni la. Wena baba thandana naye lo baba ukuthatha ngikubeka ngoba angifuni ukudlala ngawo kube khona engikufihlayo nje manje ngoba nawe usufuke wayibonela. Kahle ubaba washo umuzi wakho wayigane nangomama for 20 years. Ngenxa yanangu ke lo ndodakazi wakho lo undodakazi wakho waqola lo baba lo imali wathenga ngayo lo muzi lo njengoba ubona nje lo muzi lo owakhe lona. Uthathwe wengane. Usukela abantu abadala behlezi beshadile. Uyobaxabanisa. Yini inkinga yakho? Uxolisani? Ubaba omdala kangaka nami ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Womsuka ngani? Ngiyaqolisa ma. Wena baba wena wawuthathela lapho ukuthi ungathandana nengane encane kanje. Wena ufuna ukuboshwa, yabona ukuthi ufuna ukuboshwa kwasa wena. Ngithanda ma. Uyakuthanda? Uyangithanda. kanjani? Uthanda kanjani ngoba wena fanele uyafunda wena. Uyangithanda. Asamhlonipha uma wakho sho. Ngiyaqolisa kodwa uyangithanda phela. Ngiyabona Yini kuyakholwa wena ukuthi ube isidakwa ukuthathe lapho ukuthi ube isidakwa wena. phela umfundisi awuzala umfundisi wamzala mina umfundisi. Oh ingakho nje uhamba uyinike emakhehleni. Hayi ma. Ingakho uhamba uyinike Kodwa emakhehleni. ma. Ngixolisa ma. Uthi into engizoyithini lena? Ubaba wakho ngizomcela kanjani nje ngimtshela lolu udaba nje? Ukuthi wena udlala abantu abadala. Abanemizi yabo bashiyisa imizi yabo. Kuyisona lokho ukushisa umfazi eganile. Uthatha indoda yakhe. Uyoxoshwa ubani? Ngoba nontanga wakhe ngeke besa Bayafunda ontanga yakhe njengoba umbona nje khetha ukuzohlala nendoda nje abantu abangani bakhe bayafunda ontanga yakhe bayafunda. Uma ngixolisa ma.
Axolisa ngempela. Yazi ngihlale ngizwa ngendaba kuthiwa hey lezi ingane ezibizwa ngama-2K nje ngangingazi ukuthi nakwami kuyoze kwenzeke. Uthina uzothini lo mphakathi engihlala nawo? Into nje thina sitshela ukuthi uzobuya nento ethizeni wena uzobuya vele nalo matric wakho ongasile. Wawuphasa umatric ngoba wawona umatric akawuphasa. Sithanda sabantu babamdala kanjena kumkhulu wakho. Usilima kanti. Mkhulu, umuntu awubaba kimi. Sana sami, unitoco umlomozi womlobo wami akusakhulumeki. Naze lafika ehlala abantu nguwe. Uliqola imali. Baya ngisho nje abantu bathi ngidla imali zakho. Ngilokho ngithi mina hayi imali yesikole kanti imali yabantu. Engabe umkhulu wondla ngayo ingane zakhe. Wamdlisa umkhulu wagcina ngokuthandana naye wamdlisa uyamshaya umkhulu seke washawa wazoba namabhandishi sathi siyomvulela icala lo masifike epolice station ngenxa ukuthi umkhulu umdlisile yabo yavele yashintsha ithopi wayishintsha yena umkhulu itopic wadayi uyi ebeshawe uye lo Ushaya abantu abadala manje. Ayibusisekile leyo nto leyo. Ushaya abantu abadala. Alekiso usilandele ekugeni usonela thize kwakho. It's time. Ngilalele impela it's time. It's time ukuthini amasimbo wenzayo. Phela. It's time ukuthini into yenzayo. Ayimbuke nje ukuthi njani. Ayimbuke nje lengane. It's time. Isithembu into yenzayo. Ngintshela. Waze wangiphoqa Phiwe. Waze wangiphoqa Phiwe. Uxolisani ngoba lento ngonyaka kuyenza. Awukade ubhebhethela umlilo uvale usuku. Uxolisani? Yini into eyiqolisayo? Ubhebhethela umlilo uvale usushunqile. Uyaqolisa kumama umthethelo. Ngichaze mina ukuthi yini uxolisa amasimba manje. Uyaqolisa kumamkhulu ukuthi usumthethela umuntu wakhe. Akasamnaka umamkhulu uyalamba nezingane imali idliwa Ubaba uzothini njezwa kule nto la izwayo ngawe uzothini Mama wami kanti ungiphi imali nje uthi imali ngizothini kubaba wakho ngoba akayazi le ndaba ukuthi wena khona imali oyikhiphayo awude mama wazi ukuthi ayikho imali oyikhiphayo ngoba uyafunda umfundi fanele uyithenge lezo izinto zokugqoka nezinto ezidlayo lapha esikoleni wena ungithatha kanti unginikeza amanyala yazi ukuthi mangitshela iqiniso umuntu always a drunk man always tell the truth to always a drunk woman truth kule nto oyikhulumayo truth ukuthi udla imali kaMkhulu uzoyikhuluma manje okahle wena zele masimbo wakho okahle thula tu umkhulu lokufaka uzipho uhlezi la It's time mama oledi ingane wamnikeza imali ukuthi adle nezingane Maoledi wena udla imali yaMkhulu ingane kaMkhulu ziyalamba umkhulu akasahlali ezingane zakhe Maoledi yazi ngiyakuthanda mama wami yazi umthanda ukuthini uyamthanda njengoba lento isisebenzayo lamasimba wenzayo la kanje ngiyakuthanda uyamthanda uyangithanda ngoba ngiphatha kanje ayigezi izandla ayigezi izandla Manje ngizoyikhuluma lento ephango ekamera le engibukayo ngibatshela ababukeli mhlawumbe bakhona ababukayo ngingazi kodwa uma wami uyangikhomba ukuthi mina kumele ngisupport ekhaya ngami ngashingane mina kumele ngisupport ingane mina manje phela kumele ngidayise ngalento kanti unengane futhi kumele ngidayise lo ushingane zo5 zonke Musana uyazala nje angishiye nazo angithi mele ngisupport ingane manje mele ngidayise ngekuku mina manje ikuku ile kumele ngidayise ngayo ukuze ngikwazi ukondla ingane mama unaleqiniso off awunaleqiniso udayisa ngomzimba unesilima Musukubiza ngaleyo nto yamasimbe. Cha iyangicasula lento yakho mina wena uphoqa abazali wena. Ufuna ngci ukwenza amasimbe wena. Cha ngeke mina ngihloniphisa wena. Udayisa kanjani hey ubhebe umkhulu wakho ubhebe baba uzokushaya ongaka umntana kangaka uzokushaya indoda yami baba indoda yami izokushaya mina manje ngiyabonga nje ukwazi uzokushaya indoda yami phela ukwazi kade ngangihlupheka ngize ngiyawufuna umndeni wayo it's-okay ukuze sihlale phansi sixoxe ngihlukumezekile owangempela ngihlukumezekile ingane zami ilambile nje ile ngane yakho ilambile ingane zami
Sehlukene nobaba ubaba ufika mhla ethanda. Uma ngafika nginankingi kodwa nje ekhaya sekuyabanda. Wathatha le ndoda kuyabanda endlini. Ufika kwakhe nje lo baba lo ufika nje ame. Aphuma ngiyayishwama le ndaba. Ngiyabonga Lento ukuthi uthathe umuntu ukwazi. Ukudla usafika nje kodwa khona kuthengeke ukudla ke mhlambe ngese siyahamba ke. Inhlamba le. Ubaba emdala kangaka yenzelani leyo nto? Baba awusathi usichazele wena baba. Wena uthandana kanjani nengane encane kanje? Ngoba lengane ayizishilanga. Yashelo ukwenza kanjani nona uthandana nengane encane kanje? Angangayazi ukuthi izojikisa yayikade ngenjeni ekuqaleni. Oh yayi right. Yayi right yeah. Wawusubothi ngcono uyishele. Yeah. Uyambona umoya ukuthi incane ngisho kuwe. Yeah. Umama wayo kodwa wena wakhetha ukubona intombi kulomuntu omncane kanje. Yeah, ngabe ngimthanda. Wavela umthanda. Angiyazi nje. Hey, Wazwangihlaza. Wazwangihlaza ngani? Ngathi ngiphiwe kanti ngiphiwe into engekho. Udlala utshwala isikhathi esikole ula. Engabe nawe ulabo uyafunda njengezinye ingane. Ingane elingana nawe ziyafunda lento ehlezi ngimtshela yona mina. Buka neyinwele. Usungazathi elephuphu. Ezephuphu. Wazi utshwala nje. Utshwala nje akawo. Wazi utshwala nje ayikhenye into yazi. Nje ukuthi unjani. Buka hamba nanginyama. Usanongihlasela kusempini la. Ubaba wakho naye uzofika. Usempini ngoba wangena. Uzofika naye ubaba wakho la. Usanongihlasela Abantu usempini ngoba wangena ubaba wabantu. Mhlambe mama mangakubuza nje ubaba wakhe yena lo ulingana naye ubaba lo noma uncane ngisho kuyena lo. Awumncane impela. Njengoba ubona mina. Sokhuluma mase ngasadakiwe. Manje udakwelana umphoqa ubaba wakho udakwelana uphoqa ubaba wakho. Nangiwa bokwafikesi. Udakwelana uphoqa ubaba wakho. Ngaphuzuzala udakwelana. Ngaphuzutshala ngane la ushaya ngani umthathele linye ikesi. Ungithathele isithando sami into yokuhlala. Ibe yilokhu njana yakho. Yabophana ke zamanje ingane. Fanele ubuke. Khule ngokhule, ngiyakhule ngokhule. Wathi kusho kubani kuba mkhulu noma kusho kumakho uthi ngeke zakuthinta. Awukwazi ukumhlonipha uma mkhulu wamthathela indoda. Angithi wena wamthathela indoda. Wema usashaya ungihlonipha. Wena mama wangithuna emadodeni, wangithuma emadodeni wathi kumele ngondle ingane. Manje ngenze njani mangithuma emadodeni? Kulwe isikole. Hayi ngeke mama. Uthisha mengibhedela kumele ngimbhedele nami. Awusando sami ngiyabona. Usho ukuthi sakho umuntu omgaka. Usho ukuthi sikuhlulile isikole. Asengihlulanga mama wami isikole. Wathi kumele ngiphathele ingane lezi engayilethe ekhaya. Manje ngenze njani mama wami? Wenze njani ma wenze njani? Uzwakala usangana. Ngikhomandiyeni. Wena uyangangani? Ngihambe ngokwasha mina amaphethe amandla mina. Mina ngizele umzali mina nginobaba nginomama mina. Uyadakwa Asidakwa thina. Sikhulise kanje thina. Thumile thina. Ayikho into oyikhalelayo, ayikho into oyikhalelayo. Into engenamsebenzi le. Uyazi uma ulahlela emhlabeni nasezulwini ulahliwe. Uhamba uqoqonka amadoda. Usuthethe ubaba. uNkulunkulu uthi uyabathanda bonke abantu bakhe mayana ndaba. Bathanda bonke. Wena uthanda utshwala ke uNkulunkulu uthanda abantu wena uthanda utshwala. Bonke abantu bakhe phela anginandaba. Wangaze ngikuzwe lo. Ingane nje. Ngithi kumuntu ngiphi ingane isipho sami esihle lesi kanti asisihle lesi siphiwe. Isipho sotshwala. Sokuthatha sokubhidliza imishado yabantu. Ingane ayisadla. Uyazi ukuthi lezi ingane nazo ingakushaya mase ngakuthola ngoba ubumnyama. Uzobuza zingane uthi izona ezokushaya ebumnyameni. Uthatha ubaba wazo. Ujika naye lo baba wazo uyimhlonipho uyamshaya. Uyashaya wena umuntu omdala kangaka. Wema. Wafe undodana lethu uzothatha ubaba. Shuthi yena lo 2K lo walwa wangavuma. Indodana iyamazi ukuthi uhlaza kanje vele. Wazangiqhatha noma Angiqhathi ngitshela ukuthi yafa indodana yami. Yafa indodana yami. Isizolanda ubaba. Isizolanda ubaba. Walwa wena walwa. Kuba kuyenzeka ngabe ngithi mgodi vuleka ngene phakathi ngigqibeke.
ngendlela usungiphoxe ngayo. Hayi uyinkinga ngane. Hayi uyinkinga. Ngane kamfundisi. Ngoba asisazokushumayela. Mfundisi azimfundisi ba. Abantu lapha. Uyalayeka nje. Uba. Uyalayeka. Wena qhubeka uxova impilo yami kutshela. Ngixova impilo yakho mina, ngixova impilo yakho mina njengomlando noma wakho. Bazokuthuma uphuthu. Bathume bani kuphuthu bezothuma bani uphuthu. Qhubeka bazokuthuma wena uphuthu. Thunywe ubani uphuthu. Qhova impilo yami. Zama phela Bazokuthuma ubona. ephuthu. Ayikho lento oyishoyo. Okay, uzobuya nepapa. Ayikho lento oyishoyo. Batshela bazokuthuma uphuthu. Dakwa. Kodwa Mina mkhulu uyolokhu ngubuzile mina. Hayi ngiwasha izandla. Ingane nje. Yebo mama. Yena ke baba wayo ke ihlala lapha ulala lapha naye umkhulu lona. Yenza yonke inyarastic ongayicabanga. Tshele. Baba wena lengane lena awuyixoshi ngani la ekhaya. Awuyixoshi ngani lengane ekwazi ukubeka isandla. Umkakho wakubeka isandla noma ubekwa yilengane. Hayi akazi. Hayi nani niyazenza inkinga mkhulu. Thatha ingane nizozenza abakoti ngabe wena olokhu njalo engane ofundisa ingane indlela. Wena uyayithatha wenza umfazi endlini. Umdwala kangaka. Yingakho ingane ikushayiswa ukuthi awusayenzi lento okufanele ngabe uyayenza kuyona. Sakhuluma naye mama uthi ngiyayithatha le ngane. Wavuma. Hlala phansi uyapi? Mama wena wavuma. Hey, hlala phansi wena man. Ngabona esethatha. Athi ngizoncenga mina. Abantu wena wayigwaza Uyena wathatha ngowakho. impahla. Hayi wena wayigezwa ngowakho. Kwakufanele ungayivumi ngoseqaleni lento. Okungcono umkhulu aphuma aye phandle. Uhlale wena ekhaya. Wanqabela ukuthi uhambe wena nengane. ngifuna ukukhuluma ne-old lam face. Angifuni ukukhuluma nesidakwa mina. Ngifuna ukukhuluma ne-old. Angifuni ukukhuluma nesidakwa mina. Angifuni ukukhuluma nesidakwa mina. Ama-oledi. Sengithula ngikhuluma nawe. Ima-baby. Ubhebe umuntu omdala kangaka kade unjani njani ekhanda lakho? Ema-baby. Usangene Ngifuna ukukhuluma ekhaya. ne-ofu. Oledi. It's time. Khuluma ulalelo uyakuzwa. Baby, it's time, baby. Khuluma phela. Uyakuzwa. Ima, wami. Uyazi ukuthi intodazi yakho le iyakuthanda. Ihlezi yenza noma yini ukuthi akwazi okwazi. Ngixolani. Wenza imkhuba emingasilo ngoba uthi wenzela mina. Ngiyamthanda. Vele Cha mina ngiyakuzwa konke okushokoyo kodwa ngiyathemba ukuthi nawe mama kaPhiwe usuyibonele yonke into ebesikhuluma ngayo ngoba bekulula ukuthi ungayikholwa into ebesikhuluma ngayo. Ngiyaphoxeka nje mina kuphoxeka ngiyamajina lesimo obhekene nabantu wasibhekene nami ngizala indodakazi izokwenza lamasimba enziwa yilona ngikholwa. Ngabe ngiphoxeke kakhulu. Kodwa thina singacela nje Nkosi yami siyacela Nkosi yami usithathela lo usihambele naye ukuze ngoba nezingane kamamkhulu zingakwazi ukuthi ithola indawo kanye yaqashise ngoba umkhulu kade ahamba wathathwa yilo nonke. Ngiyaxolisa ukuthi unonkirowing because indodakazi yakho kodwa ke ngithi ke uPhiwe uyabo. Mina nje mina ngimangele kabi mangifica lapha ekhaya ukuthi kade kuyakholwa nikholwa ngalendlela enikholwa ngakhona kodwa lo wenza lo duty awenzayo yabo. So singakujabulela uma ungathi ungamthatha uhambe naye uze sokwazi usize umkhulu ngoba umkhulu udonsa kanzima imali yakhe yonke iphelela kulo angazi Ayodaka ngayo utshwala. Hayi njengamanje ngihamba naye impela khona ezohluza umqondo akavukele lezi izingane zakhe ezingihluphayo la. Ngiyawasha ayini ngiyageza yena ulibela ukudla utshwala emathaveni abuye azohlupha umkhulu wabantu. Mfethu sabe sekhaya solana ngizela. hayi fokof hamba vele fokof Nayo kwayona nje imali yogibela njengoba unje. Wonke wesiphelo wangizalelana. hoyibo uzokondla umakho uzokondla wena phinde ondla ingane zakhe enze yonke into Idakwa. hoyibo Kodwa ngizalelana. ukusho umakho lokho Ngishongo lutho mina ngithula. njengoba udakiwe nje Wafanele Mina ngikwenze nguthulele. njani? Lokulahle emfuleni. Mina Mina ngithulele. ngikhulanga lokho ngikholiwe mina. Ngikhuliswa abazali abakholwayo. Ngagana umuntu Nami okholwayo. ngiyamthanda uNkulunkulu. Kangakanani? Nami ngiyamthanda uNkulunkulu. njengoba uyisidakwa nje uthanda uNkulunkulu wena uyisidakwa kanje UNkulunkulu mina Basam, ngiyamthanda, basam. ngiyamthanda.
Sukuma manje hamba Awukahle bengifuna ukubamba indoda yami. Mkhulu wakhe umlokhunje. Amphakamisa mkhulu wakhe. ukhiphele umkhulu wakho indoda yakho indoda yakho Ukhule nje ingane izodlala ngawo. Kuzothini? Ngamele isimo nje kanje, ngamele isimo. Omthathe umuntu wakhe. Hayi mina ngingena ndawo. hamba Ngibona ikhaya namhlanje Ngalapho manoko. Awu. Awu uzokuhlala udle kahle. Awu. Uzokuya grossa vele nenyanga iyaphela. ngifake emontweni Ukwayinandi uyavela. Kahambe. hayi Ukuhlupha abantu. hey babukeli bakwaJabulu Jule TV shathi ngizoyinqoba le nangithukake nakhuluma yonke into eniyithandayo niyabona ke manje selihamba i2K yabo ngiyathemba ukuthi nabe belokhu bekhuluma yonke into abayithandayo bayabona manje ukuthi mangisuke ngithi into ngizoyinqoba ngisuke ngingasho njengoba ngisuke kuthiwa ithemba lahlo kodwa ngisuke ngisho ngoba ngisuke ngazi ukuthi ekugcineni iplani uNkulunkulu emuhle esimkhonzayo uyayakha iplani ukuthi owakhe anganqotshwa yabo so ke ne2K njengoba selihambile ke ngicabanga ukuthi yonke into esifisa ukuthi siyenze sekuzoba lula ukuthi siyenze because umkhulu uyabuya uzohlala lapha sisokwazi ukuthi silande uMakhosi Ntombela akwazi ukuthi asisizele umkhulu yabo yonke into esesobhekana nayo sesobhekana nayo kahle kamhlophe yonke into iclean because i2K ali sekho selihambile nina ke wena ungalapho ngasekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ungayishare ivideo ibone ukuze izokwazi ukuthi ifinyelele abantu abaningi ungenza noma yini lapha ku TikTok nguJabulu Jule TV Facebook nguJabulu Jule TV yonke indawo kuma platforms nguJabulu Jule TV so siyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe bye bye.